Esamba phambili indaba namuhla itheku lithi limi ngankomo kwamukela izivakashi libhebhetheka mawala ukhuvethe osolishintshile kanti obeyinduna ukhala ngokukhishwa esikhundleni. Lezi izindaba z1KZNTV fondelwa samukiswa nqulunga ekubelele mbukeli. Isikhulu esiphezulu kwikomiti elibheke ezokungcebeleka kumkhandlu weTheku Malcolm Conham uthi ke nakuba sebekulungele ukwamukela izikhumbi zezivakashi olwandle laseThekwini kepha kunezinto ezingavumelekile kuba abantu bashijabulise ngazo kulesi sikhathi sokudlanga kokhuvethe. Uqhubekela ukuthi ke zonke izivakashi kuzomela ziqonde ukuthi konke ke lokhu kwenziwa ngenhloso yokunqanda ukusabalala kokhuvethe futhi ke zikhona inhlelo abanazo ukugwema ke isiphithiphithi esivamise ukubonakala olwandle lwakuleli dolobha. Njengoba izikhumbi zabantu abaliqhamisa kulolonkela kuleli bechitha amaholide abo ngokuhambela ulwandle laseThekwini nokuvamisa ukuba kugcine sekunesiphithiphithi, isikhulu esiphezulu ekomitini elibhekelele zokungcebeleka ngaphansi kamasipala iTheku uMalcolm Conham uthi ke baneyinhlelo abanazo abahlose ngazo ke ukunciphisa isiminyaminya sezimoto eyibonakala ke lapha ngalesikhathi. The first thing is to manage traffic. And so in the central region we have a drive-in. At the drive-in site we have a park and ride system. Taxis particularly and buses are not allowed onto the promenade. So those visiting are encouraged to go to that point and they'll be directed there via the traffic management plan. At that point, those who are on the taxis or the buses get off and they get onto council buses free of charge. So the taxis and buses park and even the public can go to that point. There's no sleeping on the beachfront in taxis and in buses, and neither is there sleeping at the drive-in site. Izivakashi ezizohambela lamabhishi kazivumelekile ukubhukuda kuma-swimming pool kwaziseke amanye asalungiswa kanye ke nokusabela ukubhebhethekisa igciwane le-corona. Labo ke abazodla izinkamba zikafaro bayekhomba ulwandle kanye ke nabashayeli abalala lapha bazowukhomba notshwala kwaziseke kakusavumelekile. UConham uthi inamanje basakumisile ukhanjelwa kolwandle olugudla indawo yasemhlanga kwaziseke ukukhuculula kwayo kusaqhubeka ngemumva kokungenwa ikhemikhali ngesikhathi sezibhelu. So what we find is that in rehabilitating what's called the UIP, that's the name of the company, we know that during the unrest it was burnt down and there were certain chemicals in there which when the firefighting began, then the effluent ran into the streams, the water courses, and then onto the beach, into the seawater. Now, at a point, it's fine to use the beaches, and then as the rehabilitation happens, there might be a release again. So it's an on-off thing. At the moment, the advisory is not to use the beaches north of the Mhlanga Rocks area. Umbuso ocele oqhubeka ibhizinisi lokwakha imihlobiso kanye nemifanekiso ngesihlabathi sasolwandle uthi ke yize ekujabulela ukufika kwalesi sikhathi kepha ke kunzima ukuqhubeka umsebenzi kwazisa umphakathi ukucekela phansi umsebenzi wabo. Kushuthi ngenza i-art lenziwa ngenhlabathi ngijabulisa abantu abavakashile. Mina ngokwami ngilindele abantu bakithi laba babona ukuthi ngiyazama bengisupporte. Kodwa ke isikhathini esiningi njoba kugcwele abantu bakomalokishini isikhathi esiningi bayeka ingane zibulala umsebenzi wethu. Manje isikhathi esiningi sisebenziseka kabuhlungu asikwazi ukusebenza kahle ngendlela eqondile. Kahle nje into esingafisa ukuthi yenzeke mhlawumbe ukuphazamiseka ukuthi mhlawumbe sithole nathi lezo inqala sisebenza esizokwazi nathi ukuthi masingekho sazi ukuthi khona mhlawumbe lo muntu mhlawumbe osibhekelile umsebenzi wethu kanjalo kube khona nento ezoba umaka ukhombisa ukuthi la khona into eyenziwe. Ezindabeni z1KZNTV kubi kuntombi khona mvubu ngeseThekwini. Abalelwa ngaphezulu kwashuma amathathu nesishiyagalombili amazi asebike ukuthi ke kunabantu emazweni awo asebehaqoke yigciwane eselishintshile lokhuvethe olubizwa i-Omicron. Inhlangano yezempilo emhlabeni World Health Organization ithi noma ke emaningi amazi asebike ukuthi anabantu abahaqekile leli gciwane kepha akabikho namunye umuntu osekubike ukuthi udlulile emhlabeni ngenxa yalo. Ukubheka ke kabanzi ukuthi ngakube leli gciwane lokhuvethe oselishintshile liyinto kanjani sixoxisana ke nososayensi osesikhungweni semfundo ephakeme eCape Peninsula University of Technology eKapa uThemkosnyawo. Udaba lusematheni ke kulezi insuku ilelo ke legciwane lokhuvethe olubizwa ngokuthi ke i-Omicron variant. Ukuxoxa kabanzi ngaleli gciwane elisha elibizwa ngokuthi Omicron variant sixoxa ke noMr Themkosnyawo ongusosayensi ke lapha eCape Peninsula University of Technology eKapa. Mr Nyawo asikubingelele sikwamukele indabeni z1KZNTV. Ngiyabonga ngethuba ngibikele nakubabukeli be1KZN.
Okay, mhlambe njengososayensi mangase uthi uyasichazela ngale Omicron variant ungayichaza uyithini? Ngingayichaza ukuthi ingxenye yenhlobo ngoba ilokhu zona COVID-19 inegaba ngegaba ngendlela ezinenywa ngayo lezi gaba ze COVID-19 zinenywa ngendlela yama Greek letters uqale kwakhona alpha kwaba khona inabuzana ibeta kwaba khona igamma kwase kuba khona idelta njengamanje sesishintshileke manje ngoba sesibheke fourth wave sesinalo elibizwa ngo-Omicron okuyingxenye yalo lolu osibhekene nalo njengamanje asikabi nalo ulwazi oluningi ngalo kodwa sebhizi lenza ucwanyo nophenyo olunzulu malana nalo. Mhlawumbe ke siyazi ukuthi Omicron ngaphambilini bekukhona Delta namanye le Omicron mhlawumbe mangayichaza ihluke ngani kulawa amanye abekhona ngaphambilini? Yona ihluke ngokuthi la manye indlela betargeta ngayo abantu ebenezimo zokuthi atarget abantu mhlawumbe abadala ngokweminyaka like o60 plus nabantu abanalezi zifo lezoshukela nani le IKT ishuthi wonke umuntu vulnerable noma wonke umuntu engasuleleka kuyona ngoba indlela engena ngayo ingena noma kubani noma ngabe ukuphi age so njenganolucwana ngasaqhubeka lenza kodwa okunotisekile kakhulu noma ukubonakala ngathi kuyinkinga ngayo even usho ukuthiwa awugomile noma ugomile iyangena but indlela yenza ngayo isabalala fast ngendlela ehamba ngayo ingakho kusaphenya ukuthi ihamba itransmiteka kanjani noma ihamba kanjani mayisabalala kusenziwa lezo zimo njengamanje ngoba iyona ibonakala sengathi indlela ehamba ngayo isabalala kakhulu ngamandla kakhulu. Okay, mhlawumbe kwezibalo nje basiyabona ziyakhula usuku nosuku South Africa simi kanjani ngabe sesiphakathi kuyona i4th wave nje bakushiya ukuthi yeza simi kanjani njenge South Africa? Shothi engakusho ukuthi sesivele sesiphakathi sisiwami ngoba uma uzobheka bebekuvele kunama prediction ukuthi le 4th wave sesibhekene nayo ibipredict ukuthi iseqaleni kaDisemba njengoba sekuDisemba njengamanje mawubuka ngokwezibalo siyaqhubeka siyanyuka izibalo ziyaphepheteka base kube target ukuthi izobe si-peak around January 2022 njengamanje mawubuka seqalile vele inyani inamba ziyakhuphuka ziya ngokuya ziyakhuphuka kusho ukuthi kufika ngabo oJanuary baka 2022 so bese sinesibalo sithe uba phezulu kakhulu ngoba kumanje mawubuka sesingxakeni vele ngoba siqalile vele inamba ziyabhebhetheka ukunyuka. Mhlawumbe ke ukubheka njengoba usasho ukuthi nisaqhubeka nalo ucwaningo mhlawumbe ke ngokucwaningo lisalitholile abantu abasengcupheni kakhulu yokuphathwa ile Omicron variant ukuthi bangene baseminyakeni emingaki njengamanje ngokwecwaningo lenziwe liveza ukuthi akekho umuntu esingathi specific noma siqondise kubona ukuthi itargete le age group shothi wonke umuntu engasuleleka le variant ebizwa ngo-Omicron okungaba ngcono mhlawumbe engaqhubuzela ukuze sibe ku safe side noma siphephe yikho ukuthi sigome sisenze sure ukuthi abantu abangakagomi abagome mase begomile futhi akungagcini ukuthi mase begomile bazothi kuphelele benze sure ukuthi bayawagcina ama regulation esibekele wona COVID-19 ukukhipha i-social distance ama mask nanokuthi siyasanitizer noma mangama social gathering like imicimbi ama event esiba nawo siyawenza ukuthi maintain ukuthi zonke izinto esizenzayo asibe overcrowded noma sibe baningi endaweni encane mangabe sihlangene mhlawumbe kunezimo zemncwabo asenze sure kuba nespace kube nandile ukuthi umoya circulate lapho esisuke sikhona izinto ofuna siqikelele lezo ngoba kahle kahle sengxakini enkulu okwamanje ukuze kwazi ukuthi siphephe zonke izinto ezithi hambe kahle okubaluleke kakhulu uqikelele ukuthi siya comply ngezinto ugovernment nabaminyango wezempilo abasibekele zona. Okay, usakhuluma ngaleyo mgomo ima debate abemaningi ukuthi ke noma usugomile uyakwazi ukuthi uphinde futhi ungene iCovid. So lo segomile ke mhlambe amathuba akhe ukuthi iphinde imngenele Omicron mhlambe ibe nzima. Mhlambe ungayicacisa kanjani lo? Mhlambe ukubuka kulama variant adlule usiza kule ngoba le izinto eziningi engama findings ise under progress noma isengaphansi kocwaningo alikapheleli kahle ngoba lento le into eyinkinga usathi sabambe ukunderstand le pattern yale variant esuke ikhona ngalo sikhathi bese yashintsha ngesikhathi ishintsha sekufuna manje kushintshwe nawo science indlela abawuza ngayo approach yokwenza investigation yophenyo malana nayo le njengamanje izinto eziningi se under investigation under ucwaningo as soon as mhlambe sikhamba isikhathi mhlambe sibheke ko January noma sibheke part no December noma sesiyali izobe sesikhona mhlambe izinto eziningi ezizinkomba ngoba njengamanje engakuveza ukuthi okubalekile esinakho ukuthi le
ngendlela ehamba ngayo fast iyona into esingathi siyayibona ukuthi inobungozi ngoba as much as sibuka kula amanye le ithanda ukuthi isabalale ngamandla ngesikhathi esincane ngoba ngesikhathi kwenziwa ama prediction kaDecember ekuqaleni kaDecember bekubukeka sengathi mhlawumbe ukuthi kuzoba ukuthi mawubuka isibalo sebengakafiki kulama numbering esesinawo manje mawubuka ukusho ukuthi uma singasilawuli lesimo kodwa kushawo January kobe sekuyenye yeyinkinga ezinkulu kakhulu esibhekene nazo. Okay, mhlambe ke njengososayensi okhona futhi la emphakathini uJoe Phaahla ungqongqoshe wezempilo kuleli kuyaphakamisa ukuthi ke wakhuluma nje wabeka umbono wakhe wathi ukufika kwale Omicron mhlawumbe sengaphazamisa nokuthi abantu bekulawuleke ukwanda kwalezi zifo lezi ezinye beveza ikhona efana no HIV no TB mhlawumbe umbono wakho ke njengososayensi ungabe ukuthini ngalokho kusho ungqongqoshe engakudlulisa kafishane ukuthi uMinister weHealth uJoe Phaahla uDr Joe Phaahla inkinga enkulu ngoba as much as sibhekene neCovid-19 njengoba sesiku Omicron manje i-variants ziyamuva kangaka akusho ukuthi iHIV no TB baphelile still bakhona as much as attention sithathwe ukuthi sibhekene nalolu COVID esibhekene nalo but still we have still izinto ezizinselelo esibhekene nazo like iHIV nendaba yeTB izinto lezi still sesaremain izinto eziyi-challenge kodwa engakudlulisa kakhulu ukuqinisekisa ukuthi uzubuke nje kulonyaka ukuthi normal ngomhla ka1 December usuku lapho sikhumbula khona abantu abahambe nge-HIV izimo ze-HIV kodwa kulokhu i-attention ayizange ibe that much ngani ngoba sisuke ifocus yethu siyabheke kulesimo esibhekene naso but okusingaqinisa ukuthi sikuzama ukunaka thina njengabantu abakulomkhakha uqwashisa kakhulu umphakathi wakithi ngibonga nje njengeyiteshi enjengawo 1KZN ukuthi bakwazi ukungenelela ngokudlulisa information enjengale noma ulwazi olunjengalolu ngoba as much as sibhekene ne-COVID-19 akukusukusa ukuthi senayo inkinga ye-HIV futhi akukusukusa ukuthi senenkinga ye-TB so izinto lezi ekufanele sithi silwa nalokho ngoba imagine uma umuntu ese-HIV positive plus umuntu one-TB bese phinde ezosukeleleka ngalolu COVID ugcina sekube enye yinkinga engaphezulu lezo ingakho ngithi ngiyabonga nje ukuthi nikwazi ukusinikeza le opportunity ukuthi sikwazi ukuthi sidlulise izinto ezincane eziyimbono zokwazi ukugqugquzela ngoba inkinga esibhekene nazo ziningi ngoba uma ubuka nje lolu COVID into elifike nayo kwamanje phela imisebenzi kubantu kwadilizwa abantu besebenza kwafika nezinto eziningi kwashintsha nje izinto eziningi and akuyona into elula nje kakhulu engicabanga ukuthi izosiza ukuthi sibambane silekelelane and nabo abomnyango wezempilo sibalekelele ngokuthi izinto abasinikeza zona sizilandelele ukuzenza. Siyabonga kakhulu Mr. Nyawo ngesikhathi sakho ukuthi usivakashele ukuthi usicacisela kabanzi siyabonga nanokuthi ufike nje uhloniphe. Nami ngiyabonga kakhulu sibonge nje nangethuba enesinika lona ngoba okubaleka kakhulu impilo zabantu ezizaqala siyabonga kakhulu. Okay siyabonga. Lobe induna esigodini sasesitezi kwaSomophe emagcekane ngasempangeni inyakatho nelikaMthaniyo uSipho Mthembu usola kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe kokusocongwa kwezinduna osekuyinsakavukela kulesi sifundazwe engxoxweni ekhethekile nethimba lezindaba uMthembu uthi kumanje akaholi emva kokuba ayalelwa yilo mnyango ukuba ke esule esikhundleni sokuba yinduna ngaphandle kwesizathu kwagcina kokufakwe omunye esikhundleni yize yena engazange esule. Isifundazwe kwaZulu-Natal isibhekene nesihlava esibi sokubulawa kwabaholi bomdabu okuhlanganisa izinduna kanye namakhosi. Lokho sokushiya inqwaba abaholi bomdabu behlalela uvalweni ngenxa yokuqhuma kwesibhamu mihla namalanga. Omunye obeyinduna esigodini sasesitezi kaSomophe empangeni uSipho Mthembu kusukela ngonyaka 2012 kuze kuyoshaya unyaka 2018 usegxeka umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngokubulawa kwezinduna ngenxa yokuqhathwa yiwo lo mnyango. Le nduna ithi yayilelwa isikhulu esithile kuwo lo mnyango kuba sisule esikhundleni ukuze kufakwe omunye kuze kube manje ayisaholi kusukela ngonyaka 2018 ithi ayisazi isizathu salokho. Ngifika lapha nakusolo kuqhubeka sihola ngicina ama-payslip amasegcinwa ngomothizi lapha e-office lawa khokta. Uma ngingasawatholi lapha ngize ngiwathole besithi hey Mthembu uzocela ukuthi usule ngithi hawu ngisuke sengihamba isikhathi esingaka kusuka ngo-2012 kufike manje yini ukuthi ngiyayisulela lathi hayi bhala ngithi ngizoyibhala ngithini leyo ncwadi ngisulelani ngoba wena uma usho njalo ufuna ukuya esigodini mina ngabe ukhona isigodi sibekwa inkosi sizinduna siwu-8 manje uma usuzoqhamuka uzongivimbezela la
Hayi ngathi saphuma kanjalo e-office ngamshiya. Mase ngiyabona kuyaphela inyanga hawu. Imali yami sifreezisiwe. Awungibuze izinto ezinduna nitholile nini bathi asitholile. Manje inkinga yami ngokulandela umthetho. Nayi lencwadi le. I-act esebenza ngolokuzana ngokubusa kwezinduna ka 2005. Iyechaza lapha phakathi ukuthi induna ikhishwa kanjani. Akulandelwanga konke lokho. Akukho la mina ngeke ngabizwa khona ngazohlaliswa phansi ukuthi sicela ukuthi ume eduneni. Ngalezi izathu lezi ngikwazi ukuziphendulela. Akaze kwenzeke lutho. Mangireporta kuleli office lela kwakusewusikhakhani umanager. Yama sekukuba buthelezi. Bangithumela bathi angibhale incwadi ngiyise eMaritzburg. Le nduna ithi ifuna ubulungiswa kulolu daba lobucayi kwazise mayemgungundlovu kuvela ukuthi isohlwini lwezinduna esiholayo. Umthembu senxusa undunankulu wesifundazwe uSihlezekalala uba ngenelele kulolu daba njengoba lo ohola lomnyango uSipho Hlomuka ethi uyahluleka ukubhekelela izinkinga zabaholi bomdabu. Ukhokho yena oqhathayo. Induna zishana nje iqhathwa ukhokho ubukhokho ioffice eliphilayo. Ngabe ayikho konke lento. Siyacela ukuthi nondunankulu wethu lapho mangabe khona ake bubuke ethuma abantu ke bebuke ukuthi usebenza kanjani lo. Ake fike induneni eyihlukumezekile. Siqhashazwe lokho ukuthi angazi lamagame awadlala noma ichess noma umlabalaba noma amadayisi. Uyayibona nje. Ake besichazele lo mdlalo abawudlala noma bayathengwa bese befaka umuntu wabo angazi. Yilokho nje. Umnyango wezokubusa ngokubambisana usingathi imbizo londe nalapho buzokhuluma khona ngezinkinga ezibhekene nabaholi bomdabu. Kubuya kusaqhubeka ukubulawa kwabaholi bomdabu kanjalo nezinkinga ezingalungiseki zemiholo yabo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuthi abantu maphumule macekane empangeni. Bukeleke ke sisishelele ezitolo siyabuya. Umoya womkhandlu umuzwa abantu Sibongiseni Nzungu uthi ke kumele abantu abasha babe seqhulwini ke lokuqinisekisa ukuphepha emgaqweni ngokuthi ke bangashayeli bedle amanzi amponjwana. uManzini kusho kanje ngesikhathi ehole sivimba umgwaqo eHarding ogwini oseningizimu nesifundazwe ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi imithetho yomgwaqo iyagcinwa ngokushomayela ivangeli lokuphepha kulesi sikhathi sokuphela konyaka. Umoya womkhandlu umuzwa abantu uphume umkhankaso wokwamukela ivakashi aphinde aziqwashise ngokusebenzisa umgwaqo. Ukhansela uZungu uthi lokhu ukwenza ngenhloso yokuqinisekisa ukuba abavakashi baba nohambo oluhle futhi bafika bephephile la beya khona. Manje okwethu nje sibambela red block uqinisekisa ukuthi bonke abantu abangenayo nabaphumayo emizwa abantu ba safe ngaso sonke isikhathi nalabo abanye abadlulayo siyababangelela siqinisekisa ukuthi ngabe ba safe umshayelo obashayelelayo ngabe uyayigcina yini imithetho yomgwaqo nanokuthi ngabe unazo yini incwadi zokushayela nento emoto abahamba ngayo ngabe sesimene esifanele yini nokunye ke ukuba welcome emizwa abantu ukuthi baqhubeke beze nje emizwa abantu sikhona nezinto esinazo njengoba kuyi festive season abahamba amabanga amade bangadlula baphumule sinazo nezindawo zokulala ezisesimene esiright sinayo nje executive house khona la emizwa abantu mebefuna indawo ezisemakhaya bakhona ngisho noma unebo bangakwazi ukuthi baphinde baphumule khona. Kanti uManzini ushaye ikhwela kubantu abasha kuba kube yibo abesiqhulwini lezokuphepha. Kubantu abasha esingakudlulisa nje ukuthi kumele baqekelele ukuthi baphephile ngaso sonke isikhathi. Abagcini nje ngokuthi bagejime siyazi ukuthi abantu abasathanda ukuzijabulisa kakhulu. Njengoba kuyi festive nje baqekelele ukuthi noma beyijabulisile noma ngabe besuka lapha la basuka khona kodwa baqekelele ukuthi abahambi noma basashayele bedlela amanzi amponjwana. At least mohamba uya kuleyo ndawo sokuhamba kuyona qekelele ukuthi ukhona omunye umuntu ongashayi amanzi la amponjwana ozokwazi ukuthi akudrivele uma sohamba indlela yakho. Sinabo futhi safuna ukubona bephephile kakhulu kuyona ke festive season le singaphoxeka nje ungabona njengoba sine road block la singaphinde sithola abantu abasha kuyibona abaphula imithetho yemigwaqo. Ezindabeni ze1KZNTV kube uSgananda ogwini eHarding. Uvalwe ngesasasa ke eliphezulu umkhankaso wesithuko ezili-16 zokulwisana nokuhlukunyezwa okubhekiswe kwabesifazane nasezinganeni. Lo mkhankaso uvalwe ngeMashi ebihlelwe inhlangano yabantu abasha ilungelo youth development Mzingazi ngase Richards Bay enyakathoni likaMthaniya.
Evalwe ngegiya eliphezulu-ke umkhankaso wezisuku ezili-16 zokulwisana nokuhlukunyezwa okubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Abantu kabasha bakule ndawo baholeke imashi elwisana nalesihlava endaweni yaseMzingazi kuWard 1 eKarenti. Njengoba-ke izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ziyeba yinsakavukela, ilungelo Youth Development ihlala-ke le mashi ngenhloso yokuzwakalisa ukuthi-ke kwanele ngokuhlukunyezwa kwezingane kanye nabantu besifazane. As much as this is just a token, ukuthi 16 days, kodwa thina silwa ne-gender-based violence 365 days a year. I also want to add ukuthi namhlanje it's International Human Rights Day. So sithi akekho umuntu onelungelo lokuhlukumeza elungelo lomunye umuntu. All human beings are equal phambi komthetho. So ama-rights wethu wonke ayalingana. It does not matter who you are. Akusibo-ke abantwana kanye nabesifazane abahlukunyezwayo, kodwa nabo besilisa bazithola beyizisulu zokuhlukunyezwa, kodwa bavalele ngaphakathi bangaphumeli obala, bakhuthaza ukuba kanabo babike ngalezi zigameko. Focus kakhulu kubantu besilisa ukuzoveza ukuthi nabo abantu besiliswa abangahlukunyezwa. So kube two way ngathi abantu besifazane bodwa bangahlukunyezwa ngoba nabo abantu besilisa bahlukumezekile. Sizokuveza nakho namhlanje lokho ngo-16 days of activism sesivala ukuthi nabantu besilisa nabo bahlukumezekile. Siyafisa ukuthi emphakathini nje singahlukumezani. Ngabikho hlukumezo wesilisa, ngabikho hlukumezo wesifazane, ngabikho hlukumezo izingane. Bukeleke ke sisishelele ezitolo siyabuya. Bukeleke ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15 rand 99 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libo 21 rand 16 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain, libo 18 rand 7 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe, igolide lona libo $1,772.67 cent ounce, kuthiwa ngahlizwe wona ubo $74.42 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesibhofana iKaizer Chiefs seliqalile ukuziqeqesha kulandela ukuvala kwekhala eNaturene egoli ngesonto ledlule emva kokubadlali abanye nabasebenza kuleli qembu abangama-36 betholakala ke benezimpawu zokhuvethe, nokuthi ke ngolwesibili kuleli sonto kwatholakala ke abanye abahlanu abahaqekile. Leli qembu ke kalikwazanga ukudlala imidlalo emibili njengoba belikade lisasemgonqweni wokhuvethe, kanti ke njengoba selibuyele ekuziqeqesheni linethemba lokuthi imidlalo yalo emibili lingayidlalanga izohlelelwa ezinye izinsuku. Izeke noma leli qembu selibuyile enkanjeni, kepha kusengabadlali abambalwa labo abangathinteki ke, kanti ke namanje kusalindo ke isinqumo sePSL kwisicelo saleli qembu keledlule ke sokuthi ke kuhlehliswe imidlalo yeleague ngenxa yokuhaqeka kwabadlali balo. Nasi ke isimo sezulu sinalindeleka osukwini lakusasa. Bukelekile lezi besikuphathele zona, ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nesala kahle emakhaya.